Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usearch-e uthi I Know My Story. Bese ufike ulayikha, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko umfokaZulu. Wenkululeko mfowethu. Mhlawumbe ungake usibeke esithombeni ukuthi yini unobangela wokuthi abantu namhlanje bazithole benovalo uma kukhishwa izexwayiso zokuthi kuzoba nemvula enamandla ehambisana nokuduma kwezulu. Uthola ukuthi abantu bazithola bengaphansi kwesimo sokukhahlamezeka, iy'khukhula, umoya, uzamcolo, ukuduma kwezulu. Yini unobangela odala ukuthi i-weather namhlanje ibe nolaka kangaka? Noma sazi ukuthi sekunabathakathi okuyibona abakhontrola i-weather. Phezu kwalokho sazi ukuthi ibona abakhontrola i-weather. Ngifisa ukwazi ukuthi namhlanje Nkululeko, yini abantu bazithole bekhahlamezeka kangaka, especially abantu abamnyama. Ikuphi esingakwenza mfowethu ukuthi sizigcine siphephile kulezi mvula, ngoba sokhumbula ukuthi abantu bakuqala uma kunesimo senkanyamba noma iphepho bebephuma kuqala nama-tray, bashaya ama-tray, babanga umsindo, bakhuza umhlola, bese ijika leyo nkanyamba naleso sivunguvungu, bese sikekela kude. Ashonephi wonke lawo mandla Nkululeko kule sizwe sakithi esimnyama, because thina siyakwazi ukukhontrola imvelo. Yize nalaba abamhlophe besishaya ngayo imvelo namhlanje, kodwa singakwazi yini ukuyivika as abantu abamnyama imvelo ingaqhubeki nokusikhahlameza? Baba wathinta indaba eyinkinga kakhulu. Wathinta indaba eyinkinga ngendlela eyisimanga ngoba nyaka nonyaka sekuhlale kuney'khukhula, nyaka nonyaka sesihlala sidlulelwa abathandibeyo bethu noma iy'hlobo zethu ngenxa yezimvula ezinamandla ey'gcine y'thatha imizi yonke ihambe namanzi, nabantu bonke phakathi. Okuyinto futhi leyo ebuhlungu kakhulu ngoba abanye bahamba bagcina bengatholakalanga. Isimo sabantu abafika kuleli zwe abathakathi, isimo salabantu abafika kuleli zwe esebefuna ukuphuca imvelo kaMdali amandla, sebefuna amandla ukwenza kube ngawabo. Baba, kunabantu abathakathi abafika babacindezeli. La bantu uma ngibheka bafuna ukuphuca imvelo kaMdali amandla. Izinto y'lawulwe yibo ngendlela yabo, nangale ndlela yombuso wabo wobumnyama ongahlambulukile. Laba bantu baba, miningi imikhuba abayigilayo lapha emkhathini ngoba baba labantu kunophawuda ababasebenzisayo ukulawula imvela ukuze ihambe ngendlela yabo. Lokho kuyingozi kakhulu ngoba laphana emkhathini kuney'dalwa ey'nkulu ey'hlala khona ey'ngabonakali ngehlo lenyama. Masibala omama welanga nenyanga, masiphinde sibale umama wemvelo, inkosazana uNomkhubulwane, ney'dalwa ey'ningi ngokwehlukahlukana kwazo. Baba, nalapha emhlabeni zikhona futhi iy'dalwa ey'xhumana nalezi y'dalwa ey'hlala lapha emkhathini. Nazo lezi y'dalwa ey'khona lapha emhlabeni ey'ngabonakali ngehlo lenyama. Baba, inkinga enkulu, la bantu ababacindezeli kunophawuda ababasebenzisayo ukulawula imvelo, bagcine ihamba ngendlela yabo. La bantu kunophawuda ababasebenzisayo ukuze imvula izongani ngesikhathi ekufanele ine ngaso, ine ngesikhathi sabo. Phinde futhi ngikusho lokhu, akubona bodwa, kwanathi uqobo sinayo imbangela kulezi y'khukhula ngesimo sokuthi umhlaba ungcolile. Umhlaba ungcolile, imifula iyangcoliswa, izintaba ziyangcoliswa. Njengoba izintaba zingcoliswa, nemvelo mayise ifuna ukuyiklina lo monakalo odalwe yithi,
imvula iqhamuka isinamandla futhi sekuhambisana futhi nakho lokho kwethu kwabacindezeli bethu abasicindezele. Baba, ake ngikusho lokhu. Njengoba abelumbi noma abacindezeli bethu befuna ukuphuca imvelo amandla ngale ndlela abenza ngayo njengoba bedala iy'mvula ey'nkulu, ngoba ngikusho lokhu, lezi mvula ey'nkulu baba iy'mvula zokwenziwa, akusona iy'mvula nje, iy'mvula zokwenziwa ezenziwa abacindezeli bethu abafike basinqunda amandla, abafike baphuca i-connection between thina nomveli kuqala. Ngoba thina baba uNkulunkulu singonkulunkulu ngokwethu la e-Afrika. Umdali wayesiphile wonke amandla okulawula imvelo nokukhuluma nemvelo nokuxhumana nemvelo. Bafika basiphuca lawo mandla, bafike basidlisa wonke uphoyizeni lona. Wonke uphoyizeni lo esingawucabanga nesiwudlayo namhlanje nesiwuthandayo. Lo phoyizeni okuyiwo ogcine usuqedela amandla, lo phoyizeni okuyiwo ogcine la mandla eseba weak njengoba iy'ntambo sebey'thatha sey'phethwe yibona. Labo phawuda bayonisa kakhulu, yibo ababamba imvula ibe namandla bayidedele ngesikhathi sabo, kugcine sekufa abantu abangenacala, ekakhulukazi nezalukazi ey'suke y'ngazi lutho, nabantu abasha abasezingane nabo bayadlula kuleso simo. Ngoba angeke baze bayilawule imvelo ngoba imvelo ingekamdali, imvelo inamandla. La bantu abayizinja bafuna ukuphuca imvelo kaMdali amandla, balawule yonke into njengoba benza nakithi, basiphuca umhlaba bawuthatha njengoba belawula yonke into emhlabeni. Manje into esebefuna ukuyenza sebefuna ukuphuca even ngisho imvelo kaMdali uqobo, amandla, konke kulawulwe yikho. Lokhu kuyingozi kakhulu ngoba laphana njengoba ngike ngisho ngathi kuney'dalwa ey'nkulu ey'hlala lapha. So lezi y'dalwa ey'nkulu njengoba yonke lento yenzeka la emhlabeni kunophawuda abakhishwa yilaba bantu ngendlela eyimfihlo, ngoba lezi zinto zabo bazenza esikhohlakalini ebumnyameni lapho suke singaboni khona. Lezi y'dalwa ey'nkulu ziyaphazamiseka. Kwanathi futhi uqobo thina abantu sinayo imbangela futhi, akusikho msulwa ngoba ziningi izinto ey'suka la emhlabeni ziya phezulu ey'gcine sey'phazamisa leza y'dalwa ey'nkulu, ekugcine futhi sekuba ney'mvula ey'namandla ey'gcine sey'bulala yonke into ngesimo esidalwe yithi nabo abacindezeli, ngoba sifana nabantu esibalekelelayo abacindezeli kulo mkhuba esiyenzayo yokungcolisa imvelo kaMdali. Njengoba iy'ntaba y'ngcola, njengoba imifula ingcola, ekugcine sekudaleka imvula enkulu enamandla. Lezi y'dalwa ey'hlala lapha emkhathini zingonkulunkulu ngokwazo, njengoba ziphazamiseka nje. Leza y'dalwa especially ake ngikhulume ngomama wemvula ngoba lento iqondene naye ngqo. Lento yemvula uye ophethe imvula, uye olawula imvula. Angikhulume ngomama, inkosazana nomkhubulwane. Leya ndlovukazi njengoba ilaphana emkhathini kuwumama wemvula, abamhlophe bezama ngayo yonke indlela ukuyiphuca amandla ukuthi ilawule imvula. Leya ndlovukazi mangase kuthiwa uyabhubhisa, ingashaya amaconsi angalingana namabhilidi aseThekwini, kubhubhe kuphele nya okusegabadini. Leya ndlovukazi ingashaya ama-ice alingana nezindlu esihlala kuwo mangase kuthiwa uyabhubhisa ngesimo salabantu abazama ukuphazamisa imvelo etholakala lapha emkhathini. Two, futhi angikusho lokhu, ake ngakusho futhi. Ukuphila komuntu kuyi-magic. Kunama-eriyeni amaningi atholakala lapha emkhathini ayi-connection nomuntu, adala ukuthi umuntu aphile. La ama-eriyeni amaningi atholakala lapha angabonakali ngehlo lenyama. Mangase kuthiwa ayaphazamiseka njengoba la bantu bezama ngayo yonke indlela ukuphuca iy'dalwa ey'nkulu amandla. Mangase kuthiwa la ma-eriyeni ayaphazamiseka lapha, kungafa yonke into ekhona la emhlabeni, kungabhubha yonke into ekhona la emhlabeni ngesimo sokuthi abantu abanalo ulwazi ukuthi ama-charger umuntu atholakala lapha emkhathini. So la bantu abayizinja bazama ngayo yonke indlela yokuthi baphuce iy'dalwa ey'nkulu amandla. Thina siyinzalo yelanga, ngamanye amazwi lokho kusho ukuthi siyinzalo kaMveli kuqala, kodwa lokho kuba yithophikhi yangelinye ilanga ukuthi kanjani. Thina siyinzalo yesidalwa ekuthiwa uMveli kuqala, spiritual, siqhamuka kuyo uqobo. Yingakho uNkulunkulu wayesinikile amandla sasikwazi ukuyilawula imvelo ngendlela yethu, kepha namhlanje asisakwazi ngoba sesadla uphoyizeni.
sesadla konke ukungcola lokungalungile. Baba, ngicela ukuthi ngiyibeke lapha. Hhayi, ngiyakuzwa Nkululeko mfowethu, ngiyakuzwa mfowethu ukuthi yonke lento esiyibonayo mfowethu idalwa ophawu abathize babacindezeli. Siphinde futhi nathi sibe yingxenye yabantu ababanga imvelo ulaka, ngako belu ukungcolisa imvelo. So manje sibuyisela kanjani ekutheni sigweme le simo, ekutheni sixabane nemvelo, noma sazi ukuthi nabamhlophe bayingxenye yokuthi imvelo ibe nolaka phezu kwethu. So thina-ke as Bantu people senza kanjani mfethu ukuthi sibuyele emvelweni nokuthi sikugweme lokho, because sokhumbula kuqala njengoba ngike ngathinta indaba ukuthi imvelo mayiza ngolaka abantu bebephuma bashaya ama-tray, mhlasimpe kuphuma inkanyamba bayilawule ekutheni ingezi ngakulelo sayidi. Ngempela futhi inkanyamba igcine ishintshile i-direction iye kwenye indawo, njalo njalo. Senza kanjani ukuthi sizibuyisele ekutheni singaxabani nemvelo mfowethu? Baba, imvelo ngabe iyasilekelela ukube siyayihlonipha, ukube siyayinika indawo yayo, ngabe iyasilekelela, ngabe ayiyenzi intando yalaba bantu? Angikusho lokhu. Mangase sihloniphe imifula kaMdali ibe clean yonke, iy'mpophoma zibe clean, yonke lento eshiwa abantu lapha uma bekade beyogezana nenaliti, konke lokho ubunuku. Loba angifuni ukungasho ubunuku lobu obenziwa abantu ukuthi balahle iy'nkukhu benze yonke lento bayishiye lapha emifuleni. Ingoba kwanathi imvelo asiyihloniphi. Uma ngase sihloniphe imvelo, siyicabangele, siyinakekele imvelo, siyikline, iy'dalwa ey'nkulu zingazama ngayo yonke indlela ukusilekelela ukuthi imvelo noma imvula ingani ngale ndlela ena ngayo. Ngoba number 2, emifuleni, imifula iphethwe inkosazana uNomhoyi. So njengoba kugcwala amaphepha bonke lobunuku lobu, yonke lento inukela inkosazana uNomhoyi. Njengoba inukela inkosazana uNomhoyi lonke lo doti lo oshiwa emifuleni nayo yonke lento. Uma ucabanga inkosazana uNomhoyi angeke nayo ixhumane nenkosazana uNomkhubulwane ukuthi ayidedele imvula ukuze kuzohamba wonke lo doti lo ogcwele emifuleni. Babi inkinga lento. Njengoba imvelo isiyekelela kanje, izitha zethu zisicindezela kanje, ingoba kwanathi asiyihloniphi, asinandaba nayo, asiyiniki indawo yayo, asiyazi nokuthi noma iyini. Mangase sihloniphe imvelo kaMdali, siyikline, ihlale iclean, siyinakekele, imvelo ingasilwela. Imvelo ingasilwela uma ngase siyihloniphe, siyinakekele. Ingasilwela imvelo. Into edala ukuthi imvelo ingasilweli ingoba kwanathi sinembangela, siyayingcolisa, senza bonke ubunuku, intaba kaMdali ingcolile. Ingakho imvelo isiyekelela ingasilweli kulezi imvula ey'namandla, ivele isiyekelela ngoba vele kwayona isuka ingcolile, isuka ifuna wonke lo doti ukuthi uhambe. Hey baba, ngiyibeke lapho le ndaba le, kodwa nje mangase sihloniphe imvelo, siyinakekele, siyinike indawo yayo, singabona imvelo ingasilwela ngoba imvelo njengoba uMdali eyidalile, isigadile sibhekwe yiyo, inawo futhi amandla okusilwela nasezimpini zikamoya. Kodwa ngeke izisilwele ngoba kwanathi siyayichaphaza, senza bonke ubunuku lobu. Injalo lento baba. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda amadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona, siyathokoza.